chapter 38 verse 6. Sizose sifika ku verse 13 bese siyaphetha. Hallelujah. Ngicela bangangifundela nje mina besisi aniphethe ama mic. Jesus. Egameni lenkosi. Jeremiah chapter 38 verse 6 sifika ku verse 13. My God. Izwi lenkosi ntambama lifundeka kanjena. Yes Lord. Zase zimthatha uJeremiya. Jesus. Zamphonsa emgodini kaMalikiya indodana yenkosi osegcekeni letilongo. Wamehlisa uJeremiya ngezintambo. Jesus. Emgodini kwakungekho manzi. Udaka lodwa. uJeremiya washona odakeni. Meleki umkushe umthenwa owayesendlini yenkosi esezwile ukuthi bamfake uJeremiya emgodini. Inkosi ihleze esangweni lakaBenjamini. Melika waphuma endlini yenkosi wakhuluma enkosini wathi, Nkosi yami, Nkosi, laba bantu benzile okubi ngakho konke abakwenzile uJeremiya umprofeti. Abamphonsile emgodini uyakufela endaweni lapho ekhona ngokulamba ngokuba kusakho ukudla emanzini. Inkosi yayisimyela Melika umkushe ithi, thatha lapha abantu abangama30 uhambe nabo umkhiphe uJeremiya umprofeti emgodini engakafi. Melika wabathatha abantu wahamba nabo waya endlini yenkosi phansi kwendlu yengcebo. Wakhipha khona amadlephu amadala namanikiniki abolileyo. Wawehlisela uJeremiya emgodini ngezintambo. Melika umkushe wathi kuJeremiya, faka lawa madlephu amadala namanikiniki abolileyo emakhwapheni phansi kwezintambo. uJeremiya wenze njalo. Base bemdonsa uJeremiya ngezintambo bamkhipha emgodini. uJeremiya wahlala egcekeni letilongo. Ukuthandaza encele yenkosi David egameni lenkosi. Oh Jesus. Siyabonga baba wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla akekho nkulunkulu onjengawe. Wena wedwa uyinkosi yamakhosi ephakeme. Namhlanje izwi lakho nkulunkulu wethu ongcwele liyahlaba lihlukanise nkulunkulu wethu onamandla. Nenobama ntwana elibile iba nomqondo wakho. Nkulunkulu wethu onamandla khuluma ngalo ngendlela yomangaliso ukhulume. Ingathi iyakhala khulume ngathi iyaqina. Kule ndawo baba wethu onamandla sibongile ukuthi welane ukuthathana wena wedwa. uJesu wabile lenkosi yamakhosi izephakathi naphakathi. Hey Jesus. Baba sithola izwi lenkosi. uJeremiya lithi iBhayibheli bamthatha bamphonsa emgodini. iBhayibheli lithi lemgodi ebebemjike kuyo noma bebemphose kuyo noma bebemfake kuyo bamfaka kulo mgodi wonodaka. Into engitholayo kulezi lenkosi lithi lo mgodi wawumude noma lo mgodi wawujule kakhulu ukuthi uJeremiya wangeke aba namandla ukuthi wangazama ukuthi azama akade aphumele ngaphandle komgodi. Umgodi awujule kakhulu, umgodi omude nalapha sabone uJeremiya lithi izwi lenkosi uJeremiya wawumprofeti kaNkulunkulu. Kodwa sithi umprofeti kaNkulunkulu uJeremiya umprofeti impela. Kodwa sithi iBhayibheli angumprofeti bamthatha bamfaka emgodini bamthitha emgodini. Bathi bayaqeda ngoJeremiya, bathi bayaqeda ngomprofeti kaNkulunkulu bamfaka emgodini amabhaka
kulotaka bamfaka emgodini. Umgodi kwangekho ukudla. Ukudla wena kudla uJeremiya ngekho emfakela ukudla. Emgodini kodwa wayephila phakathi emgodini. uJeremiya phakathi emgodini. Lapho yedwa angakwazi ukukhuluma nomuntu. Engekho nokuthi kukhona angamlalasa. Kodwa bamfaka. uJeremiya uphakathi emgodini. Ngiyacabanga ukuthi uyabheka ukuthi ngempela bangishonela namuhla. Kodwa ngizathi mina uJehova ngathi unamaplani amahle ngoJeremiya. Sizothandaza masishane. Sizothandaza masishane. Bamfaka uJeremiya emgodini. Ngicela sisifunde uverse 9. Sohle. Oh Jesus. Oh yes, Jesus. Oh Jesus. Nkosi yami, Nkosi, laba bantu benzile okubi ngakho konke abakwenzile kuJeremiya umprofeti, abamphonsile emgodini. Uyakufela endaweni lapho ekhona ngokulamba, ngokuba kusekho ukudla emanzini. Wabeleki utshela inkosi. Uthi Nkosi yami, laba bantu benzile okubi. uJeremiya bamfakile emgodini. Uthi le ndoda iyofela emgodini ngoba akukho ukudla kule ndawo akuyo. Nkosi yami, uJeremiya bamfakile emgodini laba bantu benzile okubi. uJeremiya bamfakile emgodini. Abantwana bamfakile akukho ukudla kodwa uyefuna khona. Le ndoda iyamsola, nengamnene iyamsola, iyakhuluma nenkosi ukuthi ngoba lo muntu bamfakile lapha iwamsola ukuthi amfake khona. Inkosi yayisimyala uHabheri Malika umkushe. Inkosi yasimyala uHabheri umkushe ithi Thatha lapha abantu abangamashumi amathathu. Thatha lapha abantu abangamashumi amathathu. Yes. Uhambe nabo. Yes. Umkhiphe uJeremiya umprofeti emgodini. Thatha laba bantu abangamashumi amathathu uhambe nabo. Umkhiphe uJeremiya emgodini engakazi. Hallelujah. Hallelujah. Thatha laba bantu abangamashumi amathathu. Baba nawe akubeleki. Umkhiphe uJeremiya emgodini engakazi. Nanti sisithandaza. Jesus. Ntambama. Hallelujah. Umkhiphe uJeremiya emgodini engakazi. Ngoba noma ungamkhiphi umuntu uma esefile ayikho into engamenza ukuthi asizakale. Njengoba uthi ubhedeni ikhipheni akafela emgodini ikhipheni sheshani niyamkhipha ngoba ungamlibala nomuntu angafela ekhaya. Uthi nani aphumeleki ngoba la madoda amashumi amathathu niyamkhipha uJeremiya ngoba la ndawo akuyo akukho ukudla ngoba la ndawo akuyo akuphumeki kule gaba. uJehova nalamhlanje inkosi uthaphithumani nabakhonzibisi niyamkhipha uJeremiya abamosile abafakile emgodini. Kukhona abantu bafaka bazenabo abanye abayiphile yabo abanye iphile abasalelekile yabafaka emgodini. Kodwa inkosi ithi sheshani ukhipha leya mama naleya baba engakafi emgodini.
Jeremia emgodini engakazi. Anashana kwakhe. Emgodi leyo Jeremia yeyadiwe. Yakula sabina buyo. Ngoba wangakhoni ukwenza into ayithandayo. Kodwa wayenza into ethanda umgodi. Oh, hallelujah. Jesus. Emgodini ayikho into ayenzayo ongayenza wena. Kodwa wena umgodi ukuthi wena yenza njani kuyo. Umgodi yasalama nethole ngoba ithole awukwazi kwenza into. Kodwa nawuya inandawo. Shoshana nempupu Jeremia emgodini engakazi. Sisasho njalo ntambama ukuthi Jeremia namhlanje ungaphuma kulo mgodi. Ungaphuma kulo mgodi ongene kuwo. Mhlawumbe kwesifo athi ngoba iphutha lakho. Kodwa ngizothi mina ungasazisoli. Ungaphuma kulo mgodi. Uthini kodwa sisi? Oh, Jesus. U-Ebhedi Melika wabathatha abantu wahamba nabo. Waya endlini yenkosi phansi kwendlu yengcebo. Yes. Wakhipha khona amadlephu amadala namanikiniki abolileyo. Wakhipha amasephu amadala namanikiniki abolileyo. Hallelujah. Wawehlisela kuJeremia emgodini ngezintambo. My God. Namanikiniki wawafaka emgodini. Wamehlisela kuJeremia ngezintambo phakathi emgodini. Yes. U-Ebhedi Melika umkusha wathi kuJeremia, faka lawa madlephu amadala namanikiniki abolileyo emakhwapheni phansi kwezintambo. Faka lawa manikiniki namadlephu amadala emakhwapheni akho. Namadoda afika kuJeremia usathika namgodini asomsiza athi faka lawa manikiniki namadlephu abolileyo emakhwapheni akho. Jeremia ubisa isinde ungaphika kulo mgodi wangenelile into iyodwa asomsiza faka namadlephu amadala namanikiniki abolileyo ukuze uphume lana ufake emakhwapheni akho. uJeremia wenze njalo. uJeremia azange waze walibala ngoba wabona ukuthi le ndawo ngile uma ngingalibala ngizohlala khona kule ndawo. Ngoba wathi wona kanti isizo salithilile. Siyafaka lamadlephu ngoba amadala ngoba amanikiniki ngoba abolile. Kodwa ngizofaka ngoba ngifuni ukufika emgodini. Angifuni ukufika emgodini. Angifuni ukufana lapho isizo lingekho khona. Angifuni ukufana lapho noma ngidala. Abekho umzimba ungekho. Hallelujah. Wafaka amanikiniki. Wafaka amadlephu. Wafaka amadlephu. Kubeka sisi sizokwata sithandaza. Sebemdonsa uJeremia ngezintambo. Bamkhipha emgodini. uJeremia wahlala ebhekeni letilo. Aphinde sisi kodwa. Sebemdonsa uJeremia ngezintambo. Sebemdonsa uJeremia ngezintambo. Hallelujah. Kubeka sisi. Bamkhipha emgodini. Bamkhipha emgodini. Nalolanga salami ukubona uJeremia wangilasifaka ngezintambo namadlephu zabazane bamkhipha. Kodwa izenza ukuthi uJeremia
bamkhipha kulo mgodi ukuthi wena bona ukuthi lona ngabasephuzeni izimsiza ukuphala ngaphesheya esitoli izabhema nasebamdonsi Jeremiya kodwa sisi uJeremiya wahlala ezekeni letilongo. Jeremiya wahlala edolweni letilongo. Sesiqedile sisi. Sesiqedile. Hallelujah. uJeremiya wathi masephumile wahlala edolweni letilongo. Hallelujah. Lona bazalwane Bamba sesizothandaza egameni lenkosi. Bantu abantu abangenile emgodini abanye bazalwane bempila semgodini abasayithandi kodwa ngenxa ukuthi imgodi akekho ngabasiza kodwa namhlanje inkosi inkosi imali yomkhipha emgodini angakazi uthimani niyakhiphana kwabantu basendaweni ngabathathu bisi kulo mgodi abagqilazela kuyo bangakazi Bazalwane uyabona ngempilo yasemgodini kukhona abantu abenza imistake ukuthi bafuna ukukhipha umuntu esefile emgodini. Kukhona abantu abenza imistake ngakuthi le nkosi kuthi mali lomkhipha engakazi ngoba once yafa angeke saphinde yaphuma emgodini. Nkosi yami lokoti lona bazalwana mhlawumbe kwabanye awukade wena lokoti izathi mina wonsi yohlala kuyo lokoti lona noma bangathi bayasaba ukukhipha labo badlala ngesikhathi ngoba sefile. Jesus. Shoshani nomkhiphi uJeremiya engakazi. Shoshani nomkhiphi Jeremiya engakazi ngoba umgodi bahlangabezana nesikhwazo indaba yomgodi. Umgodi yinento umuntu emrulana mayembonayo. Umgodi yisona somuntu angakhona ukuthi asikhulule kusona. Ngizothi mina wathi wafa yafela sonani asingumgodi noma abantu bathi bayasaba ukuthi bayakhipha kodwa ngeke saphinde waphuma. Akuthi phendi yangale kodwa wasibithi yafela mgodi asaphinde waphuma kichibani wamkhiphi Jeremiya engakazi. Kichibani wamkhiphi Jeremiya engakazi. Ukhona insizwa esihle kodwa ziphila emgodini esike ziboshwe umgodi wotshwala kodwa lithi nelizwi lithi nami lomkhipha uJeremiya emgodini akaze afe. Umgodi ngithamina awukhona kwazi bayithanda kodwa lawula umgodi kodwa uJehova namhlanje sithumile wathi kichibani wamkhiphi Jeremiya engakafi. Wamkhiphi Jeremiya engakafi. Yakani kulesi sono sakhe simlambile kichibani. Umgodi bazalwane ayinendaba ukuthi muhlanga kanani. Umgodi ayinendaba ukuthi muhlanga kanani. Ayinendaba ukuthi kulela kanani. Ayinendaba nokuthi mhlawumbe uthi mawunyathela baze basha abantu ukuthi nyathela ngabantwana kodwa ukuthi umgodi mithi
tinangagafi. Itimani na mtipicharamia. Eko tinangagafi. Kalala. Kama sepi. Yata amakwapani. Nivisa isimbo. Kinaye mtawa. Kama sepi. Yesu mwabuga. Yabala telelavine. Kata msatimina. Inda sisa. Nalala yona. Kama sepi. Atelelevine. Yona. Asa sisa. Yona saksisa. Yona sakipa. Nalala gati. Sasifani wa mtetini. Kata ikafi sisa. Kama yona. Kama sepi. Sasa yona. Kama kapani. Kama sepi. Amijesi. Tena yona makapani. Yesu si. Sipatana kama sepi. Amijesi manini. Utipendeni. Nimsipate wa udunia. Nimsipate wa utatulia. Utipendeni. Kama kabisa. Kama tusafika mbasi mtande. Kama wana bugadi. Yes, kama sepi. Kama vizati biba. Kama sisi. Akichuma na matata, akichuma yote, yote akichuma na la masepisepu, wala manini wale mpango, akichuma nayo, yote na msasa, siku kibile, sasa kutukalenda wapi, yana mataki bisi, yote wana, wale msapodini, tunafarugia, sasa kani tuba, yote wabuba, Saba na manza wipemele. Wapko kipingu mwiti. Ose tuna besapota. Ama sepusepu. Haru munga yepya. Kitile pepe wangu chima. Na mato kama shidi. Ama tatu. Wapele. Kama haru mito yote. Kama wasi epuka mito yote. Kama kitile bati. Ama sababu sana. Makitile. Matata basayani ave akichi mawote aya sefti na mtetini na aya sefti ya hobote na mbize asa tala kena kama naye ayana manza mjipa kama ita na manza kulipa pata na masakutepu na mjesi kuboona ana manza edina bati asa bati na lalapa tope tina bati asinawa manza sisi bati Nanaona tisa ya viti. Yesu nabonu msipena. Kata msati minasaya sikete. Nifela mtatini. Amichaota kona. Nisakipa. Nanaona mama wangu. Sana sikete. Nifela mtatini. Nifela Jesi. Nifela Manta. Nifela Manta.
wenzenu tukuyafika ukufana madidibidi kuhusa uphili. Noma ngabe izebezeli zibeve negazi kodwa mina ngiyakuzihlanza sibe mhlophe njengopho sibe mhlophe njengoboya besifi nanoma ungasifele mgodini. Usekhona ithemba ngempilo yakho. Ungafeli kule mpilo ephilayo, ungafeli kule mpilo engakujabulisa uNkulunkulu, ungafeli kule mpilo nalolonke salome umuntu esemgodini yenza into ebhedene noJehova. Kodwa ngisathi mina ungafeli kuleyo ndawo. Hayi Jesu akakhiphe mgodini iyasife ikilazo isono nelona. Hayi Jesu akhiphe mgodini, akhiphe lento ngoba ngalokho amandla yokho ukubika kodwa ubika uJesu udinga amanibibili ngizofa amagwegwe wala kubili. Sesizathandaza, sesizathandaza, sesizathandaza egameni leNkosi. Sesizathandaza egameni leNkosi. Nkosi lempilo ephilayo nawe wasayithanda, kodwa noma ungasayithandi ayikho into ongayenza. Kodwa ngizothi namhlanje ikhona into ongayenza, ikhona into ongayenza. Ukuthi ufake lamasephisephu ayisibhebhe ufake nathi ibhebhe ukuze iphume namhlanje. Faka lamanibibili, faka lamasephisephu ukuze sisakale. Yapelela yalapheka yalala yasayifa ufake ebhodini ukuthi namasafile wabhubhu walima wabakupho wabhile walo kodile wakabantu baphenduka nami mina bazalwane ngingazi abantu kwesikhathi bafa babazi ukuthi banezona bafa mhlawumbe abanye baxabene nemindeni yabo uthathe uma sebefile kanti bafekapi bafela emgodini bese bathi abantu abaphilayo bathi bayezama ukuthi bamlungisele ukuthi lo muntu ngoba aseroni ukuthi bamsize ukuthi angene ngale. Kodwa ngisenze mina ayikho into